Ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela umculi amaskandi okuthiwa ulinde ukuthwesa icala lokuzama ukuthumba ingane nokuzama ukubulala emva kokuhlasela umphakathi okuthiwa umshaya wasala umndondo. Umculi amaskandi uBobo umfana webhiki Mhlongo uthi ungeniswe esibhedlela kukuba emva kokuhlasela umphakathi wasekahisho eGauteng ngesonto. Okhulumela amaphoyisa aseGauteng Louis Coleni Mavela Masonto uthe namanje lo mculi ungaphansi kweso lamaphoyisa ulinde ukumthwesa amacala. Echaza uMasonto uthe lo mculi usolwa ngokuzama ukuthumba ingane eneminyaka emibili nokudubula esixukwini somphakathi wasekahisho. Kumanje sekuvulwe icala lokuzama ukuthumba ingane nelokuzama ukubulala emva-ke ukuthi lo mculi kamaskandi azama ukuthumba waphinde wadubula. Ngokusho kovula icala lo maskandi ufike emkhukhwini wabo ezofuna imali yokuqasha irenti angayithola wasethatha ingane. Unina wengane uphumile wamemeza waphuma umphakathi okuthe umeza kuyena esengene emotweni wakhipha isibhamu wadubula ebhekise kuwona. Umphakathi ukwazile ukubamba wamphuca isibhamu wase-ke uyamtheleka umshaya ukuthi uze walanyela amaphoyisa amthatha amthumise-ke esibhedlela. Kuchaza uColin Masonto uthi uBobo unamakotishi ikahisho namatekisi okuyizona zinto aziphilisa ngazo. Kuvela ukuthi enye kahiso eyofuna imoya yakhe yerenti kwesinye isiqashi sakhe okuthiwa bese singasamkhokheli ngesikhathi efika khona. Kuthiwa-ke ubuze unkosikazi walesi siqashi ukuthi-ke sikuphi, wamtshela ukuthi asikho. Emva kwalokho-ke uthiwa ukhale ngokuthi njalo uma efika kuthiwa-ke akekhe, wase ethi uzothatha ingane ahambe nayo. Kuthiwa-ke utshela unina wengane ukuthi uyise wengane oyisiqashi uyamazi ukuthi uhlala kuphi, uzoza khona esephethe imali yakhe yerenti afike amnike athathe ingane. Indaba kuthiwa-ke yonakale ngesikhathi esethi ungena emotweni nengane, unina wahlaba umkhosi kwaphuma umphakathi wahlasela uBobo. Kuyimanje kuthiwa sibe isimo kuyena esibhedlela njengoba-ke abambonile bethi ukukhuluma aphinde into eyodwa kaningi okukhombisa ukuthi ushayeke kabuhlungu ekhanda. Lo mculi usematheni kulezi nsuku ngokusola ukhuzana ukuthi uyena omvalelayo emculweni lokwenza angaqashi. Lesi sigameko esimvelele kusona esokuqala ekuqaleni konyaka odlule ohlasela ngabantu bamdubula wacishwa shona waze wavuka esibhedlela. Ekuqaleni kwalo nyaka nakhona uvelele umshophi umuzi wakhe wakuba washa wangqonqa ushawa izulu. UBobo-ke udabuka kwanyeze enquthi emculweni uzakhela udumo ngokuthutha ephethe ipiki njengoba negama lakhe lomculo unguBobo umfana webhiki.